Sambona umqeqeshi wensizwa lo bathi ubhonzo ngenqanje ngephuzu umatshitshi qomani bathi umfana empandle semncane odanga bathi dabethi mdalanti cha bamsukela bakethi ingane sihlaza cha ufunza abaphathi bezonqamala lodule ebushezi bathi Intombi zomdansa ngentshebe lethi muhle webhonzo umuhle wematshitshi qomani so mfowethu kungenzeka mhlambe uyinsizwa enamahloni yabona singabantu sidalwe ngendlela engafani khona abantu abanamahloni yabona uthola ukuthi ngisho ekhulunyiswa umuntu akakwazi ukwandisa ingxoxo yabona uphendula lokho nje umuntu asuke embuza kona noma umkhulumisa ngako akakwazi ukwandisa ingxoxo akakwazi ukuengage effectively nomuntu yabona uyasaba unovalo akakwazi nje ngisho ke uqala ingxoxo maybe ngelelile kuphelile akakwazi ukuqhubeka aqala ingxoxo nje nomuntu uyabona xoxo nje kube mnandi yabona so khona abantu abakanjalo so mangabe umuntu okanjalo uthi uyasaba ngisho uthi ngentombazane nje usaba ngisho uyibingelela yabona usaba ngisho ukuyikhulumisa umuntu esifazane nje uyamsaba usaba ukuphoxeka unovalo namahloni mangabe uyinsizwa kanjalo ngikuphathele itip nje engikholwa ukuthi izokusiza ekuthenini uthi uku-improve kancane kwanisela namathuba ukuthi uthole intombi yabona ayisebenzi phela ke kumuntu onamahloni noyigwala nosabayo negwababa nawe nje mangabe uyinsizwa engenawo amahloni yabo izokusiza so uyabona kukhona izitolo lezi ekuthiwa food lovers yabo Pick n Pay Checkers lezi izitolo lezi ezinkulu so mangabe uyinsizwa ejwayele noma nje ake ngithethe ngakulezo izitolo ejwayele total phela isonto mhlawumbe ungazange uye khona yabo so kunento engifuna uyiqapheleke yabona lezo izitolo lezo zinamantombazane amahle isikhathi esiningi yabo okesha bakhona uthola abantu besifazane yabo nje ngasekhaya nangapha eBhalithu yabo nje mawuya eFood Lovers khona okesha abantu besifazane kuphela mangabe uya ePick n Pay okesha besifazane kuphela mangabe eCheckers kanjalo same thing yabona so ke ngiyibuza ukuthi why benza into kanjalo unfair phela ngoba nabantu besilisa bayawadinga amathuba but ke banezizathu zabo so mina into engiyiqaphele kulezo zitolo amantombazane lapha mahle mfowethu yabona lezi zitolo lezi zinamantombazane amahle ngendlela eyisimanga so wena ke ngifuna uthatha iadvantage yalokho angisho ukuthi ngifuna uthandane nokhesha no but ngifuna usebenzise lelo thuba ekuthenini uimprove ama skills akho u-interactor nabantu besifazane so into efanele uyenze ke is very simple yabona let's say mhlambe yabona ithubo ozolithola kuyena loya muntu mhlambe uno 2 minutes uno 3 minutes or even less 3 minutes or less ake ngibeke kanjalo yabo lokuthi nje ubingelela uqala ingxoxo nje encane uthenga ukhokhele lezo zinto lezo bese uyahamba yabo so ukuthi uzophoxeka noma ingxoxo ngeke izihambe kahle mhlambe kade ukuthi uyamkhulumisa wakuphendula ngenye indlela ayikho inkinga but for the fact ukuthi uzamile wamkhulumisa iloko kubalekile yabo nakhona nje uzothi usuku ubuhamba nezimpahla zakho sekhohlweni nanokuthi uke wafika kuyena nawe uzobusukhohle ukuthi hayi le ntombazane ivele yangiphendula nje ukuthanda kwami yabo so mina into engiyenzeke ngifike uthola ukuthi nawe ngifuna uyenze yabo mangabe uya eFood Lovers noma kulezi izitolo lezi sengibalile okay mangabe usuyokhokha lese mhlamba akugcwele ke phela nawe ngeke uzo kodwa noma ngathi wakugcwela ayikho inkinga vele nawe ithuba lakho lokuthi ube lapha so mbingelela uqala ingxoxo naye kanjani ziningi indlela zokuqala ingxoxo njengoba ngihlezi ngikutshela so isibonelo mhlambe mina engijwayele ukwenza ngiye ngifike ngimbingelele bese ngivele ngibabaze nje ama prizes alezo zinto lezi engisuke ngizithenga yabo mhlawumbe uthi bengithenga igrosanyana encane ngithi mayethe ishaya lapha uthi mhlambe ngithenga isinkwa nje ne peanut butter kodwa sithi 100 rand yabo ngibabaze lokho uthi othela uzothi uswayile ukuthi awulethizwa lena esibabaza kangaka yini inkinga yayo cha stage bhuti yabo acabanga zonke lezo zinto indlela lezo zokuthi mina naye sikhulume nje yabo sigcina inkulumo yethu sekuba mnandi nje khona la ngaleso sikhathi
So nawe leyo nto mfowethu engifuna uyenze uzofike nje umbingelele mhlambe ake ngenze isibonelo uzofika umbingelele nkosazana kunjani ngiyaphila unjani yabo akubuze kanjalo uthi hayi ngiyaphila uthi yazi ngeke uzuyikhola into engiyibone lapha umbheke emehlweni like khuluma into serious uthi yazi ngeke uzuyikhola into engiyibone lapha yazi u10 kg wempuphu usu 100 rand yabo umbuke nje like ushocked nawe yabo nje so bangabe usho kanjalo kuyena thot vele yena uyazi because abantu bahlezi beyithenga impuphu la mhlawumbe uzobuza ukuthi ubungazi awujwayeleni ukuthenga icross yabo noma ngathi ukuphendula ngayiphi indlela but uzo engage naye because ukhulume kanjalo kuyena yabo so mangabe usho kanjalo wafika babaza nje impuphu mina ngijwayele ukuthenga inyalaka yabo babaza u10 kg usu 100 rand yabo isiyabiza noma ngathiwa yini ufike wayibabaza but for them into ebalekile la ukuthi umbingelele uqala ingxoxo nami yabo so ke ngizobe sengiqhubeka ke nawe usu expand ingxoxo ubone ukuthi nithathe nibekaphi yabo but nje ngeke izilasi isikhathi eside mfowethu noma ngathiwa uyasaba vele mhlawumbe 2 minutes noma 3 minutes uzobe ungasekho lapho yabo uzobe usuphumile so noma ngathiwa mhlambe ke akuphendulanga kahle noma ukuphoxile noma kanjani ayikho inkingi yabo kodwa azijwayeze ukusebenzisa lelo thuba lelo lokuthi ujwayele uqaqa ulimi yabo ukuze njengoba ngeke ngisho mangabe sikhona inkosazana echazayo le eduze kwakho ngeke uzubambeka yabo kuba nzima mangabe uyinsizwa ongajwayele ukukhuluma so komunye ukhesha ke ngafike ngambingelela sakhuluma nje kahle naye ngathi sengibona ukuthi hayi sekuzofanele ngikhokheke manje okay ngathi yena ngicela ngiboleke ipeni yabo vele amapeni banawo wanginikeza ipeni ngathatha islip lese bengisitholile kuyena ngabhala inamba yami ngabhala negama hayi ngathi ngihamba ngamnikeza ngathi kuyena ungithinta emangabe usuthola isikhathi wavuma ngaphuma vele security lapha na ke lapha ebhalisa libkhona awukhona ama security ubugebengu lapha into nje engandile yabo so ngayiphumela islip sami ngithenge ngazo ngishiye ngaphakathi ngashiya inamba yami ngabhala negama lakhe so njengoba ngenze njalo bengalindelanga ukuthi mhlambe hayi uzokwenza ngempela lokho yabo ngangenza nje yabo kwathi ngabo 1 nje ngabona ngemessage kuWhatsApp usiyangibingelela futhi wayeseselunchini ngaleso sikhathi hawu usiyangibingelela yabo so ngaba shocked ukuthi hawu ngempela uyangithinta lo muntu yabo so ziningi indlela mfowethu abama ngabe insizwe ehlakaniphile ziningi indlela zokuthola intombi yabona so angizwa kabi angisho ukuthi kufanele uthandane nokhesha mhlambe uyazazi wena ufuna umuntu kanjani but alikho phela icala ekuthandane nokhesha kodwa mina into engishoyo sebenzisa lelo thuba ekuthenini ukwazi ukuthi uqaqa ulimi ube insizwe okhuluma ngeke ngithi mina kwena abantu besifazane musukhetha ngoba ichazile lenkosazane eseduze wakho uyayikhulumisa ayi ngoba le ayichazi kahle uyayiziba kanjalo nje uyifayela no khuluma wena uyachaza noma akachazi ngikhulumisa yabona mina ngeke ngenze kanjalo ngikhulumisa nje wonke umuntu oseduze kwami mangabe naye efuna ukukhuluma ngaphela kwesinye isikhathi ukuthi umuntu akafuna ukukhuluma yabo so into engenzayo ke mina ke ngithatha inamba kwentombazane ngiyithathela ukuyidelete yabona because vele bengimkhulumisa nje for the sake ukuthi siyakhuluma ayikho into enhle engihlosile noma okuyaphambili engikuhlosile yabona ukuthi mhlambe siphinde sihlangana no so ngithatha inamba kuyena ngiyithathela ukuyidelete yabo so uma ukuthi mina mhlambe ngikhipha ifoni yami ngamnikeza isona zayibuyisa noma mase ngingedwa ngiyayidelete leyo namba noma mhlambe mawukuthi uyangibizela ayibize ngishaya ngathi ngiyabhala le phone ngibhala into engekho yabona so bekuthi nje mina naye sikhulume bese ngithatha inamba because ngiyayithanda leyo moment le ukuthi nje ngithatha inamba khona ngeke ngirust yabona so ngi-right la ngikhona ngiphatheke kahle yabona ngisenawo lo mdlandla wokuganga leso sikhathi sikanjalo no sesiya ngokuya singiphelela yabo angisasibona isidingo saso
So wena-ke kuwena ozaziyo ukuthi ukanjani mawufuna 2 3 4 wentombi well okwakho ngeke sikujudge emhlabeni baningi labantu ngeke size sikufihle lokho but njengoba kuthiwa ngithatha inamba nje mina ngithathele ukuyidelete noma uthi ngibhalile ngakhohlwa ukuyidelete sengithi ngiyafona mhlambe after inyanga mhlambe sengifonela umuntu othi abe negama elicishe elifane na awu seyavela nale namba ngizibuza konje ubalo ile angane ngathatha inamba ya ngiyidelete yabo ngoba kusuke sekomute ethi ngithatha inamba bengiyimisela ukuthi hayi mhlambe ngizomfonela yabona ayithothi ngikhohlile gcina sengiyidelete inamba yakhe because mangabe sekudlula isikhathi nawe uyabona ukuthi lo nje akazimisele ngamvela yabo so mfowethu ngithi nje nginikeze lokho abantu besifazana ungakhethi mfowethu ungakhethi iphele emasini khuluma zijwayeze uqaqa ulimi practice ukuze izinto zakho zizokulungela yabo uphoxeka mfowethu into ongeke uzuyibalekele mawusabe uphoxeka usenkingeni mina ngiphoxa umhla namalanga akusazwile well kokuye ngiphatha kabi but indlela mfowethu leyo ekufanele uyijwayele yabona abanye abantu besifazane bayibakuphendule ukusutha kwabona ucha kanti yini lo muntu emenza yona ngoba bengimkhulumisa ngimbingelele waye ngiphendula kanje yabo so hayi bonke so uma ungenza njalo nje mfethu thatha iadvantage yabo labantu okesha labo ubakhulumisa uyobona umehluko oyisimanga mfethu nakhona mhlawumbe ungagcina usuzitholela nentombi yabo njengoba ngisho la mantombazana lapha mahle yabo so angisho ukuthi zonke lezi zitolo lezi ziqasha okesha besifazane kuphela no kodwa lezi zangapha eBhalito nangasekhaya eMaritzburg ngibone kanjalo thothi okesha abantu besifazane thothi akukho ngisho umuntu wesilisa oyedwa so ngizibuza ukuthi kanti benza kanjani yabo so banezizathu zabo so wena thatha iadvantage ngiyathemba ukuthi lo tip leyo izokusiza ekutheni uimprove ukuze nawe ngelinye ilanga phela uzothola umuntu ozohlekisana nawe yabo shomfowethu.